Saphinde sahlangana ababukeli emakhaya futhi kulona uhlelo likaMboni Dube. Sekunjalo ababukeli emakhaya njengoba nibona futhi ukuthi ngisaphethe yena uMakhosi umkhulu Dube. Niyabona ukuthi sisendumbeni yakhe namhlanje ababukeli emakhaya. Babukeli emakhaya ngaphandle kokuchitha isikhathi ake siphinde simbingelele simamukele naye umkhulu sizwe ukuthi namhlanje yini le asiphathele yona futhi. Sawubona mkhulu kunjani sakubingelele kuhlelo namhlanje sizonjani mkhulu? Siyaphila kahle njani? Hayi yaphileka mkhulu. Yebo. Yini mkhulu uthanda ukuthi mhlambe uyidlulise kubabukeli namhlanje ubatshene ngoba siyabona namhlanje usimemele khona la endumbeni yakhe esigodlweni sakho lana osebenzela khona. Siyacela futhi ukuthi uphinde usichazele ukuthi yini okuyiyona yona ngempela namhlanje ofuna ukuthi ababukeli bayazi mkhulu. Yes. Baba laphana bengicela ukuthi abantu ngesikini nakhona lokho kulokuza ukukhipha. Ngoba manje ezinye izinyanga zikwedla nangabantu angisho kanjalo nje beyihlala nje obala lokho athi umuntu uyakwazi ukwenza lokho athi umuntu uyakwazi ukwenza lokho uthi usuyenza umuntu athi umuntu ashona intando musafayile leso simo sikanjalo so keep la abantu bahamba behlola ezinyanga 8 days from now. Yebo mkhulu manje akhona ukukhipha isimo selesuka phansi lento isiphiwo somuntu uyamthola mkhulu. Yebo mkhulu kahle kahle ukukhipha sithola emakhosi ngaphezulu ukuthi lena ikuphi lento lena isiphiwo somuntu ngoba amakhosi uyasitshela inkinga ukuthi cha inenkinga kanje noma mhlawumbe uzoba nenkinga zokwehlela njengomuntu uma uthi lena uzohlela isimo sengozi mkhulu kanjani bakhona ukutshela ukuthi lena no ake siphuthume simvimbe kule nkinga leyo ingazimehlele alungise ukuthi nokuthola form yogezwa ukuze lento kusuke isilwana phezukwakho ngoba isikole siyakwazi ukuphushela egebedwini ngalungile futhi wehlela isehlo wehlela ingozi owehlela isimo sabantu ukuthi abantu bokwenza mhlawumbe uyahambela umuntu akufanise nomuntu siyakubulala esithubeni ungazi wena kahle kahle isikole sinkinga kanjalo ukuthi siyakucindezela ezintweni zakho kwempumelelo yakho. Yebo mkhulu ngoba umuntu uthi umuntu unomuntu ahlala naye umuntu omakoti omahlalisana. Yebo sakha ubudlelwane kwabantu usebenze kubeke phambili. Yebo mkhulu ngeke uthi ngathini umuntu mefuna usizo kwa asizakale kanjalo mkhulu. Yebo uyamgeza ususe isilwane lesi ngoba isifanele inkinga sidonsela uzungu la nesimo sabantu kanjani futhi manje uzohlela isimo somnyama. Yebo siyakhona ukuthi sikusize sigeze sikuhlambulule ubuyele ekhayeni wena ukwazi ukuvikeleka. Kahle kahle into futhi engifisa ukuthi sibheke yona mkhulu lapha balaleli nasemakhaya ukuthi kunentambo enamafinda ku7 e17 epho uyibeke phansi nje ithwebule ithunza abantu ukuze ukwazi ukuthi wena ukwazi ukuvikeleka nesitha sakho ungawazi ukumelana naso. Leyo ntambo isibasize kakhulu abantu. Impande le yakho mkhulu ephekwa khona la ekhaya iphekwa la ekhaya sipheka la ekhaya mkhulu. Leyo ntambo leyo nje mkhulu 7 days. Yebo Ibopha amafinda ku7 uyithathe 3 days uyigqibe phansi njengoba uthumile ithunza abantu ukuze ikwazi ukuvikela ikwazi ukulwela isitha engakwazi ukuvikela naso lapha mkhulu. Yebo mkhulu yo nalokuthi mkhulu into engiyithanda kakhulu ngathini makhona nje othi ukujeziswa emzini yabantu eziqhoko phezulu noma kukhona into engibozayo kodwa isilwane lesi sikuxoshwa ekhaya umuntu sesimjijela athi Makhosi sengambeni ngikhathele manje angisizakala uyabona. Yebo kodwa khona iyokuza ukuthi sesimnikeze wona obuyiso lenguluphi. Yebo isikole siyaphuma sivayile sisabe simemezela umuntu lapha ekhaya sithi hayi cha lo hayi siyahlukumeza ekhaya siyahamba thina le. Yebo asikwazi ukuhlala lana asikwazi ukumela la isimo osenzayo sidele inkani. Yebo unyama enguluba ayishliwa lo nyama leyo lo muthi lo usukuchile ngawo ekhaya awupheli nje ulokhu uza u2 days lo lesilwa singavele sisana ekhaya sihamba thina siyahlukunyezwa leli khaya. Ngafika kwenye indawo bakhala bathi ubuke usamncane nje wethu kahle kahle lento uyithatha phi so ngasho ukuthi cha no isiphiwo lingayinikezwa abantu abadala. Yebo mkhulu likhona nekhehle lingizalayo likhona khona le ndawo sebathile abantu kakhulu ngami. Yebo ngiyibona izinto ezenziwayo. Yebo mkhulu bazama nokutesta abantu. Yebo uma ufikile bazama ukutesta endaweni ngiyengahamba ngayo endaweni le Eastern Cape Yebo afika khona lapha kukhona impundulo
ukuzwe ngetetho impundulo mkhulu. Yebo mkhulu. Bathi bangididisa impundulo. Yebo. Impundulo leyo yaphuma yaqhantsha abaleko wayona. Yebo mkhulu. Ngifikile lapho ngizokhipha ithwaza lapho. Bengithesta amandla ami lapho. Yebo mkhulu. Sininzi into esiyesimilane nazo ke emasambile. Abaye bakuthesta ngezulu. Uyabona yebo umcimbi bathi ake siliphose lapha. Yebo mkhulu. Uthi manje na wena ngesiphiwo naso uyakwazi ukuyivimba lento uyichilise. Uvika mkhulu yebo. Ngaye ngathi kwenye indawo ngivashele indawo ekuthiwa amakhutha khona. Ngicatha abantu nalulwazi ngawo mkhulu awungazuza ngoba. Ngiyakwazi amakhutha mkhulu. Emakhutha kunenyanga futhi lapha ezazingithesta ngithesta amandla ngibona amathwasa ekhaya egcekeni. Yebo. Nginemsebenzi babiza ukuthi abeze lana ngophela abantu bona bedlozi. Niyamemana. Yebo mkhulu. Yebo. Abantu besiphiwo bamemana. Babe ndawonye. Kunjalo mkhulu. So babe nokungeya bebona umuntu omncanyane. Yebo. Umsebenzi cha ukhona nomkhulu kakhulu mkhulu. Indaba isekujulile. Yebo. Indaba la ikhona. Yebo. Nginamathwasa egcekeni. Yebo. Laduma izulu mkhulu ngoninye usuku. Nginamathwasa abantu abamambane lapha ngambaniwe ngale minyilo. Ngizafuna ukudila nesimo sabantu abadala abangibizile. Ngiyela ngezulu ngizoshaya ngezulu namhlanje. Kwaqhuma iglobe lapho kulowo musi lo ekhaya lapha ngisebenzela khona. Ngitshela umkhulu amathwasa agcobe into eqhuba chana abantu abambane nezimboza ngengubo nezifihli. Yebo. Kwayo ke leyo ke. Mungayazi lento iyinyanga ngabe sakude kakhulu phambili. Mase akhuluma iqiniso. Yebo mkhulu. Zabantu. Yebo. Nazo ngoba sokuvikele imindeni ngemindeni musu ungumphathi wena walapho. Kunjalo mkhulu yebo. Ngoba ukhiphe abantu abangcula ubuchopho. Ngiyamthola mkhulu. Yebo mkhulu. Abantu abadala. Yebo mkhulu. Umuntu aphuma hamba ayimela lo muntu lo ozobe ethwasileyo uyamthola. Kunjalo mkhulu. Naphuma la umsebenzi enginawo mina enginakho. Ngimtshela umntana manje ngiyakukhabela indlela. Yebo. Ngoba siyayenza imgidi fast bachabela abantwana bethu indlela bakwazi ukuyomelana nezinye inkunzi nabo. Kunjalo mkhulu yebo. Umuntu akaqala nje akubuka kale. Yebo. Kanti akwazi ukujula kwakho. Ukujula indaba isekujulele mkhulu. Njengana nomunye owalokho zawo mkhulu ngixolisa ukuthi ngikhulume kade. Khona umunye watshela umunye umuntu ngathiwa icustomer lami. Yebo. Lo muntu loyo wavele wayilengisa uyangithola. Yebo mkhulu. Phela siyathumela phela sithumela isiza okhalayo thina mkhulu yebo. Odinga usizo. Lenza futhi nalo lento elahlekile ibuye into elahlekile mkhulu. Kodwa ke simchazela ukuthi umuntu hamba wenza lento lena kukubona abantu ukuthi mina angikwazi ukulukuza ukubuye ngimsiza umuntu. Kuphela umuntu ngisiza umuntu mina ufuna usizo. Hayi umuntu uma sengifaka umuthi ukuthi ngizokusiza futhi kona ngikhulule into lekade uyenzile errong engafanelekile. Ngoba impahla zabantu lezi usuyithathe afanele wenze kanjalo mina ngivane nje lento ngiyashiya ngivule kanjalo. Yebo mkhulu. Kodwa ngiyaza khona umuntu ozongena. Yebo hayi kunjalo mkhulu. Manje mkhulu ngicela ukuthi uphinde futhi sibuyele kule eyasiqala mkhulu ade ungichazela ngayo entambo enamafindo awu7 mkhulu. Yes okay. Le ntambo enamafindo awu7 mkhulu yenzani lamafindo lawa awu7 mkhulu okufuna futhi uyoyibaka endaweni yeqa abantu einsuku ezu7 kwenzakalani la mkhulu? Mkhulu lokho ke khehla lami sekuphathele nenglozi yaphatha thule kwezinkosazana yamanzi ngoba phela nami ngatshelwa yibona kanye namakhosi aphezulu. Labantu basensana. Yebo. Inkosazana yamanzi namakhosi aphezulu. Abantu baphatha thule kweziziba. Ngeke ukwazi ukukhipha umuntu makuthiwa unemoya yaphatha thule kweziziba. Ungavanga umise emfuleni emanzini laphana uyokhuleka ezibeni laphana kuba phansi baphana emanzini. Kunjalo mkhulu yebo. Ngoba phela umsebenzi amandla siwathola kubona labantu lapha. Yebo mkhulu. Kwazi nje ukuthi thina sibesisuke sithi siqambe indlela bona bengazi. Futhi siqale lapha sokhuleka kubona sokhathama kubona laba abantu labana. Yebo mkhulu. Ukuthi nazi inkinga esibheke nazo fasilungise u1 no2 no3. Yebo. Okusho ukuthi mkhulu ngamayamazi uthi uma usuthatha le ntambo uyeyigqiba lapho uyigqiba khona ufaka nalamafindo lawa kuyona awu7 usuke uhlanganisa imimoya yasemanzini neyaphezulu mkhulu ukuze umuntu ezokwazi ukusebenza ngayo naye futhi uma efikile la esigodlweni sakho ezothatha yona le ntambo mkhulu. Yes mkhulu kunjalo impela baba. Le ntambo inamandla kakhulu. Yebo. Ngiyithanda kakhulu. Yebo mkhulu. Ngoba futhi iyakwazi ukuvikela ngisho e10 engozini. Yebo mkhulu. Iyavala ingozi le ntambo le. Yebo. Uyangithola mkhulu. Ifana le ntambo le yami le. Yebo mkhulu. Angithi ngithi umuntu uma kuthiwa abekho la eduzane. Yebo mkhulu. Baselema ukuthi sifuna sihlola ngefoni. Yebo. Ukuthi nene le ntambo le imelele imoya yami yakomalume nemoya yasekhaya. Yebo. Yebo mkhulu. Le ntambo angisho. Awishile okusho ukuthi mkhulu uma uhlola isuke kuwena yona le ntambo. Isuke yamsala nje nami mkhulu. Yebo. Ndathenga amakhandlela yellow nekhandlela elimhlophe. Nawe usumenzela icishe ifane nayo le mkhulu kodwa nazo igaxa esinqeni ke yena.
Yebo mkhulu. Ayinankinga mkhulu lo ntambo leyo. Yebo. Kodwa kusokuyintambo iyona. Uphathani ke mkhulu meza kuwena umuntu ezodinga le ntambo mkhulu? Uphatha imali engaka no-R100. Yebo. Iyona ke imali eyi-R100 engiyidingayo, siyibusise. Sibusise ecelele ngoba nabanikazi bakhona ngaphakathi. Esisebenza ngayo kuthiwa amakhosi aphezulu. Esibamemeza makhona umuntu ezofuna lisizo. Iva ekubona le ntambo leni ithola izibusiso zabo. Ngoba mina ngumntwana wabo, mina ngisithunywa sabo. Mina ngisebenza ngokamoya wabo. Yebo mkhulu. Yebo. Okay mkhulu, hayi mkhulu, ngiyathanda ngoba indaba yakho uyayibeka ukuthi usebenza ngomumoya wena mkhulu, awukwazi ukuvele umhlolele umuntu kodwa ubuza kumoya mkhulu mase uphendula lento eshiwo umoya mkhulu, kusho umoya ophezulu mkhulu. Yes, nje engithande kakhulu mkhulu, izolo ngithe ngihamba ngisemcimbini lapha ekuhlelo kwabangoma khona. Yebo. Ngithe bangifika kade ngiphuzile ukufika mkhulu, ngizwa kahle. Kusemini nje bekhona kade ngihamba nabo. Yebo mkhulu. Ngase ngihlangana umama kulo muzi lo wase umama lo ethi uhlala phansi ethi uyafuna ungibingelela kahle ngibulisa ngithola mkhulu. Lo mama lo wahlala endaweni engathini kwathi uyasukuma. Mangilalela lo muntu omdala engihamba naye lesimo salikhehla lesimo sesakwazi. Ngoba phela lamakhosi nje kusuke kuyisimo sabantu bakini bathile abafuna lempande le uthi ichume isebenze emhlabeni onkani. Yebo mkhulu. Ngoba kunabantu abagqilezeke ngempela mkhulu lana abangakhoni ukuthole isimo sezinyanga ezinamakhosi aphezulu. Athi umuntu ajikile phandle indawo athi asenayo lo mpande leyo akuthumela komunye umuntu engavanga ngitshele ngeseqaleni ukuthi anginayo lo mpande mina impande yamanzi anginayo. Yebo. So ngase ngiyahamba kamkhulu ngikulo muzi lo. Ngithe nene kwakhulu umuntu omdala wathi nene lapha kule ndawo angivanga ngikhomba manje sesaduma kabi zangoma ukuthi le mekhombe lapho uzophuma lonto cha. Ngithe imbenda nokuthi kunjalo mkhulu. Yebo. Kunento ekhona ekhona lapho for uyimpe lapho abafana bakhona bathathu bekhona sebekhule babe nemizi yabo. So njengoba behlala sokuthi khona umcimbi obukhona lapha ekhaya. Yebo. So ngase ngibachaza ukuthi thatha impiki nilokhuze nimbe mama lapha ya nibeke la ngifuna ikhandlela ezokwazi isimo sezintana ezokuthina lesimo sale lo muthi lo amandla. Yebo. Ngase ngicela ungithathela umlotha la kushiselwa khona ilokho umlotha khona nje umlotha. Yebo mkhulu. Ngizwathi baselwa khona ngifika isiphethu sakhona. Yebo mkhulu, iash bayazi mkhulu ababukeli. Yebo. Yes. Ube siyayibusisa nje futhi nami ibusiswa yibona bekhona ngizohlala phansi ngibusise ngihleli kanje phansi. Wathinte lapha yana mina ngithinta isimo seyindlozi zalabantu laba. Ulwazi la ekhaya uxhumana nazo bakwazi ukusizakala. Yebo. Base becathi khona into ekhona lapha embelo lapha egqitshikwe khona egcikeni emzini. Yebo. Lona uyacracker ngalana kunomuntu okhona lapho mkhulu kwakuthiwa lento makufaki makwa lendlu leni ingozi ezenzakalile leli ekhaya bavuma athi yakunjalo mpela. Ingozi ezenzakalile khona umfana khona nje beshadi waginqana nemoto naye. Ngesibonga ukuthi ngiyakade ngiyubude lapho mkhulu. Yebo mkhulu. Yaginqika imoto lapho ngenhlahla wathi uyaphuma yena yavela yahlehla imoto ehambela ezoginqa yarula yona. Yebo. Kwathi kumshado lapho khona kulelo khaya umfana nje eshadi sunkomo agandayo umfana okufa phuma isidumbu yinto le abelisana naye le moya khona egcina efakiwe ubuthakathi moya. Mkhulu bathi le moya ingene kanjani ke mkhulu abadala uma ukhuluma nabo wena? Kathi ngikhuluma nesimo sezidala bathi abantu abadala kunesimo sabantu khona into okusizana endaweni. Yebo mkhulu. Abantu abangebahle abanomona. Yebo. Abazokulimaza ikhaya. Isiso akwazi ukuvula inhliziyo umuntu uyibona kodwa thina ngabantu ndiyasebantu bakamoya siyakhona ukubona ukuthi inhliziyo yomuntu ihamba kanjani. Yebo. Yini ekhona egazini lakhe ongenzeka khona ngithi ukuloya wadalela wacatshwa ugcaba ekhaya ukuthi ungahlupheki la uyakhona emsebenzini noma uthi uyikuphi lento ekuthiwa ubuthakathi. Yebo. Uzobaqeda bonke abantu wena wasuthumela into esegazini kuwena uhlanga. Yebo. Ungafuni injabulo umuntu ejabulile. Yebo. Isimo esikanjalo umkhulu kahle manje bagumba ke mkhulu batholani lana? Bathole uphondo umkhulu lapha na bathe lembusi elihlanganiswe nemithi phakathi eneyipikili. Uyabona mkhulu sikhona isithombe abashuthile sibukise ababukele emakhaya? Khona sikhona mkhulu isithombe. Ngithe ngicabanga ngisendele sona lesithombe ngoba phela mina ngiyosebenza emzini womuntu. Angisuke ngayile kumle ngathi advertiser ebantwini ukuyenza ini kodwa phela kubaleke ukuthi bazi abantu endaweni kwenzakalana emhlabeni. Yebo. Ngoba phela sizinyanga sihlukene ngomnyaka bethu. Ngithanda ukuthi bafakele mkhulu. Okay mkhulu ngizobafakela mkhulu ngizowenza njalo.
Yebo, hhayi mkhulu, siyabonga kakhulu ukuba nawe namhlanje kulona uhlelo lolu mkhulu, ngoba isikhathi sesishayile mkhulu. Angake siphume sivalelise ababukeli emakhaya futhi mkhulu, sizobuya uphinde sibekele zona iy'ndaba ey'njenganalezi. Khona esigodlweni lana ababukeli, khona lana endombeni lana ababukeli. Niyabona kuyasetshenzwa. Yebo. Yebo. Oh, ingakho mkhulu ugcine khona la okwedluzi lo. Yebo. Ney'mbuzi ngiyibonile mkhulu, ngikhombisa ngihele. Yebo. Hhayi, siyabonga kakhulu mkhulu, umsebenzi uyaqhubeka. Yebo.